Asithi ke ubunawo ama-feelings. Angikaze nje ngize ngibe nama-feelings. Kambathi. Ngikwazi kodwa ukuthi njengoba kasiyena soloke nje yaphuma isibhedlela uyinto ethule engakhulumi namuntu. Akekho right. Wena umuntu onamadimoni la. Amadimoni akahamba nawe yonke indawo lo hamba khona ngithi. Akhona futhi nala endlini. So wena awuyindawo mina umuntu ohamba la ekhaya. Ngiyawazi lokho nonke kodwa nami sengidinga uqala kabusha manje. Ngidinga indawo engizoyibiza ngekhaya lami nami. Ngikhululeke futhi ngalokho. Manje pha uzoyapi? Awamanje ngazi ngizobona phambili. Ngiyakunxusa kwasencwele. Ngishiyela kwena konke. Cela uvikele umntana wami. Kasumulo, hayi ngatubuni ngiyacela. Nkosi. Ngiza kuwe Jehova. Ngiphelelwa amandla. Baba uyayazi inhliziyo yami nokopha kwayo. Ubone ekujuleni. Cela Jehova uvikele umntanami. Cela umkhusele ngesandla sakho. Angikwazi ukulahlekelwa umfana wami. Hayi ngale ndlela. Hayi esaphila. Cela Nkosi ukuthi wonke amaphutha nezono zalomndeni ngcono ziwele kumina, hayi kubantwana bami. Uhambile. Yeah. Hambile. Uyephi? Nkazi.
Senje udinga ukuba kude nale ndawo. Sakwenze njani manje ndoda? Yena usuyahlanyana. Khona eshoda la ekhanda ku. Beka phansi bhamu. Beka phansi bhamu ungasidubula umuntu. Sibeke phansi. Beka phansi isibhamu. Hawu. Usuyahlanyana. Yini pho? Xolisa Geja bengingaqondile ukulimaza. Uthi nje bengitshela ukuthi labantu sebeyami baphinde babuye futhi manje. Abantu babo. Abantu abaqhekeze kwanjumani Geja. La, Nkazimoli. Ngiyazi ukuthi uthukile njengamanje. Kodwa ukwazi ukulokho ehla wenyuka nesibhamu nje kanje. Ngoba nakho uthi uyayivikela. Le nto le ingayishintsha impilo yakho. Ungagcina ulimaze wena noma usudubula umuntu ongenacala ke nje. Awukahle ndoda kwenziwa nje. Soqaphela Geja angikwazi nje ukuthi ngivele ngilale ngawo umabili amehle. Ekubeni ngazi kahle ukuthi isitha safika Geja sazama ukuthi sohlasela emva kwalokho mina bese ngiyalala nje ngikhuleke. Engathi akwenzanga lutho. Lalela la wendoda. Ngiyazi ukuthi uphazamisekile njengamanje kodwa awuyiqoqe man. Awuyiqoqe wendoda awukwazi ukuphila kanje. Le nto izogcina ikhipha isidumbu la ekhaya uma unganakile. Noma isiphendula wena isilwane ke nje. Hayi man. Mfana. Yabona mfana. Mangitshela ngaleyo muntu wesifazane. Hayi man. Hayi. Usho ukuthi wena uzama ukungitshela ukuthi igusheshe usumane walikhuruzisa. Mlahla phansi. Unokuzithetha empilweni usune-experience usubone yonke into. Yabo? Baba. Bese uvela uhlangana nembila ayithutha. Ziyona mhlophe phambili. Zila emfethu. Wena isho ukuthi wena lokuthi lona ukuvithizile logogo Kanti lutho boy. Yabona. Eish. Lo muntu ungimangazile mfethu. Yabo? Ngithe ukuthuka kancane but mfethu. Yabona makukhulunywa ngomuntu ozaziyo ukuthi ufunani. Yeah. Yabona lo muntu akatatazeli boy. Thatha izinto kancane. Straight to the point. Hlala phezulu kwendaba boy. Yabona makuthiwa singena emidlalweni. Ngiyinamandla le yanto. Iyagijima. Lalela. Ilokila. Ngalo nompela mfana. Mfethu mina ngiyawazi amaKresito obuza kumina. Hayi ngiyakutshela mfana yabona amaKresita. Laba abantu bashanga abanye amapayipi ingqushi yezwa. Kusuza ubangqezu lapha owesomteja lapha yana. Lalela mfethu yabona lapha nokungena ngeconfidence. Yeah. Uyitshela ukuthi uyayazi into oyazi. Ujesu uyayazi into oyizela. Uthi yasazi. Lalela mawuphuma lapha. Uphuma ubhonsobele. Mina ngazi kahle mfethu mina ngangena lapha ngibuya phakathi ngagcobhoza yezwa laba abantu labayana abarelaxe kabi yonke into abadedela ublood kodwa into abazokwenzela yona mfana kufana nesithixo yezwa bayavula bayavala bayaqala bayaqela Lalela mfana ingcono yakho ngoba iyavala. Yawo lapha akuvalwa lapha. Akuphunywa. Ile ifune njalo. Ile kuruzini. Yena ndlela mbona ngayo leyo Nora wena. Lily, uzoba ready phela for therapy. How? Hayibo. Kawusayibi lo muntu. Uzama ukumthinta. Nkosi yami,
Ha yabo kwana ikhaya kwezandla. Kube kweinyawo ngabe kuyayihambela nje. Wena unoruza kuwena ngoba ekuthanda. Wona ubona ukuthi ufanele ubukise ngaye. Ujola nomuntu omdala. Emva kwalokho uzohlekisa ngaye njengomhlekisa. Hayi baba khansela ngiyacela. Ngicela umoya baba ngiyacela. Shut up. Ubungelutho wena. We nothing. Wakwenza lento yona manje. Yona ndlela umbonga ngayo le. Yona ndlela umbonga ngayo njengoba ukukhuluma naye into engelutho, into cheap. Lalela mntamdala. Ngikhumbula ngalilodwa ilanga ngifaka umuntu ngenkani kule relationship. Uma ngabe uNora akasangifuni uzongitshela yena. Angase uhlangana nabo wena. Lalela nawe. Hayibo. Yabona mfana wami. Into ufuna ukutshela yona ukuthi uyinja wena. Umgodoyi wena. Angizwa uzosukela umuntu wesifazane ngoba ekuthanda uzomenza isilima. Ingakho bengifuna ukuthi uxoshwe wena. Hayi baba umphatha ngicela umdedele ngiyacela umdedele. Wena thula wena angizwa ukuthi ngithini. Thula wena into akabe uyenza ngabe uhamba wonke lamatafula ufuna imali uyokhokhela le scam okade usenza la. Wazo forex ababhedayo. Yabona ke mfana wami. Into ufuna ukutshela yona. Lalela mntamdala. Yabona mntamdala into ezokusiza njengamanje ukuthi ususe izandla zakho la kumina ungazinikela ushukela. Yabona mfana mina ngizokufinyiza mina ngizwe ukuthi ngizokufinyiza mina ngizwe ukuthi ngizwe ukuthi angisabi mina. Sorry kuphi kon ngenkulu inhlonipho angikholisi indlela yokuziphatha le phambi kwabantu njengekhansela ayiphelele lento. Yabona ke wena into ngifuna ukuyazi usukela manje uzofana uhambe uyofuna umsebenzi la uzothola khona ngoba la kwelami ithamo uhamba ubheka noma segqebehla noma ubheka noma ikuphi ngoba la eThekwini lami ngeke uphinde usebenze endawo. Ayiphelele lento. Wena ngikudinga ofisini manje Smith ushuthani wena ushuthani. Hello. Lili. Ukuphi? Ma. Ngise police station. Uchaza ukuthini nothi use police station uthi wena bakunike river? Ngizoyibophisa ma. For unyawo, for umondli. Wonke umuntu engimenza ukubi. Welili, uyahlanya wena. Ama. Sengizwelile lento le. Kuzomela ukuthi ngijezele wonke amacala ami. Kuzomela ukuthi ngikhokhe ma. Lalela ke mntanami, asenze kanje. Ngicela ubuye uze ekhaya sozama ukuyilungisa lento yeso. Lento le ngiyenzela uJeza ma ukuthi asiziphiphile. Ngiyacela. Cela ungazami ukuthi ungivimbe. Kuyaxolisa. Yo, Nkosi yami, angeke nje kungiphinde. uNkulunkulu wami. Sibizo. Usithathaphi isibindi sokutapana noMbatha? Uthi abantu mabayithinde yonke mebeyibuka. Iwaiter yakwaNjomani ibambala nekhansela phambi kwama-customer uthi makwenziwe njani? Uya-understand ukuthi uMbatha unamandla mangakanani? Ukuthi uma uyinkinga emthiyayo phambi kwakhe angakususa nje kanje. Kwaye le ndawo esithi sithembele kuyona siyasebenza kuyona angayenza ishabalalo uyakwazi lokho? Ungene Mphathe. So into zami ngisho kumina ukuthi uMbatha ngoba unamandla. uMbatha ngoba uyikhansela afana ahambe edelela wonke umuntu la ngaphandle. Yebo. Uma ubhekena naleso simo sikuphoqa, yebo. Angisho ukuthi si right kodwa sometimes kumele uyibambe ishisa insimbi. Siyatrenda la Simiso. Indaba sisematheni abantu ngalento erobbery angisidingi esinye isicefe. We understand especially esizovela kuwena. Manje ngenaphi mina? uMbatha uyena osukele esuka khona kweza la. Wafika wangigxavuna la wangithuka. Ngizomenzani lo muntu omdala la? Kodwa abantu anginandaba ukuthi indaba iqale phi yaqeda phi emakutheni. Ngisho noma uMbatha ngabe ukudonse kanje wakuthi ngamakhala. Wena bekufanele uzehlise uxolise kuyena. Uxolise ba. Uxolise mina ukuthi ungithukile? Yebo.
Because the customer is always right, Smiso. Angazi noma uyayazi nini leyo rule. Very important. Ithini, the customer is always what? Right. Thank you. Yeah. Ngithembe ukuthi ngisiphinde sixoxe ngalento. Because bhodwa abantu ngizokuxosha ngokukhulu ukuphuthuma ngikuthole nethuba lokucwayiza yezwa. Uyangizwa? Yeah. Ngiyakuzwa mphathi. Very good. Ziqoqe. Ayiniskipa sakho, hamba uyosebenza. Kawulubheke next time. Masha. So yonke into ihamba kahle. I'm just so happy. Okay, so yeah, so bengithi ngibethele lezo indaba just to say congrats. Okay, sure. Detective Dong. Njani nje kodwa? Correct. Yazi nje phela ave sikukhumbula la station. Kanti nje futhi mina ngiyethemba ukuthi sizokubona nje Madoza. Angikholwa. Hawu. Ngobani? Uzokwenza statement. So confess. Okay. Ungakhuluma nje nami uthathe isikhathi sakho. Ngase ngibuye ejele. Bengidiniwe. Ngidiniwe kakhulu. Kuthi abantu abangifakela phayana. Yonke into yenzeka ngokusheshsha. Bengacabangi. Ingqondo yami kahle kahle. Bengasebenzi. Yenza izinto ezimbi. Nama-decision wrong. Ingento yavetana iyashesha. Okay. Aze ngakidnapper. Okay, ngicela uthathe isikhathi sakho. Bese siqala phansi ekuqaleni mayelana ne-kidnapping. Uzongitshela ukuthi kwenzakaleni, uthathe bani, kanjani? Ucela ngikhuluma nomkhulu. Sekunesikhathi njengoba nje wangixwayisile wathi ngihlukane naye ngenza njalo ngahlukana naye angikaze ngikhulume naye.